Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina ngisacela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhipha nje nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ezenzakalayo-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ungakwenza kanje lapho ucindezele ibhathini nje u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke udaba olethele lona namhlanje sekuvele-ke umlisa-ke laphana-ke waveza okungaziwa-ke laphana-ke waxwayisa abantu nge-scam esizokwenzeka mhla 29 mase kuvotwa-ke kodwa-ke angifuni ukuthi mina wezwe ngami nje phela into engizoyenza nje ngizokudlalela-ke ividiyo yakhe lo mlisa-ke uzizwele wena-ke ngawakho amandla usicela laphana-ke uthi-ke uma usuzwile-ke le vidiyo ungene kuma-comment section usho umbono wakho ngalo lolu daba-ke lolu-ke bese nebhathini nje u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje okusho nesenti elimnyama-ke leli-ke nawo-ke le vidiyo-ke awuyithokozele. Nina beSilo nina Phunga noMageba, Ningizimu Afrika, ngiyanxusa ukuthi ngelanga lokuvota mhla ka-29 lapho uzofinyelela khona lo mlayezo. Siyacela bakithi lo mlayezo uhambe ufinyelele kubo bonke abavoti. Uma i-ballot paper yakho ingenaso isigxivizo saka-IEC, njengoba amaphepha emathathu, leyo ballot paper once wavota ngayo, it's a null and void ballot paper, angeke ize ibalwe, ayikho emthethweni. So ke sekuzwakele ukuthi kungenzeka abavoti base-South Africa benganikezwa iy'tembu noma amaphepha abo kumbe engagxiviswa ngesitembu saka-IEC ukuze amavoti abavoti base-South Africa ezolahleka. Kuthiwa abekho abekho emthethweni ukuvota kwabo. Ukuze i-ballot paper yakho izoba semthethweni, ivoti lakho likukhulumele, qikelela ukuthi isitembu saka-IEC before uyofaka emgodini noma ebhokisini sigxiviziwe yini amaphepha omathathu. Ngithanda ngathanda la Sibhebhe Love, silwa noshintsho, asilwi nomuntu. Ningasilahleli-ke ngane zakwethu ivoti, niyayazi indoda ofunela ivotela.